Ngiphakama nokuzobonga ugcobo likaBaba uNdlovu noNkulunkulu wakhe. Sasihlushwa izinto ezazihamba phezulu kwendlu ekhaya. Sihlushwa isikhova esasisikhala njalo sihlala phe kwesigcobo. Ngathi mangithenga usawoti ngifike ngichela ngawe ekhaya. Ngathenga namakhandlela, ngathenga ikhandlela elibomvu nekhandlela elimhlophe. Ngafike ngawakhanyisa lamakhandlela, ngenza ngendlela okwakuthwe ngenze ngayo mangikhuleka. Isikhova sasithola siwele eminyango phambi kwendlu silala kiyo. Ngisebenzise usawoti ngachela nangamanzi. Namanzi engangiwathengile ngakhanyisa amakhandlela elibomvu nelimhlophe. Bekuyilokhu safika nje kule ndawo besingahleli kahle. Sihlushwa yilesi sikhova. Wesikhathi singana mama sikuhlupha lesi sikhova lesi. Ngifike kule ndawo ngo-2016. From 2016 until 2021 uhluthwa isikhova. Until May until 2020. Until 2020. Yebo. Wavakashela eofisini likaBaba uNdlovu. Ngavakashela wayifikele ehholo eMsinga. Yes. Yebo. Manje mama masovakashile lapho yini wayibona ishintsha after usuka lapho mama? Nempilo ngayibona ikhona ekhaya lami, ngabo nami ngangigula, ngezwe ngathi khona okusukile. Ngiyabonga. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ngiyanibingelela egameni leNkosi yethu Jesu. Ngibingelele uBaba uNdlovu ngokukhethekile. uBaba uNdlovu ngambona ku-TV. uBaba uNdlovu mangimbona ku-TV ngabona inamba zakhe. Ngathatha inamba ngamfonela ngaleso sikhathi. Ngambikela ngenkinga yomntwana ami ongawuthola umsebenzi. Bazalwane ngitshela ukuthi kwaphela 3 days ngifonela uBaba uNdlovu. Umntwana wami wangifonela ukuthi utholile umsebenzi. Mama abakuzwa kahle. Uthi wabona amanamba eTV. Wabe sowuphakamisa ifoni yakho. Ufonelwa umgcotshwa kaNkulunkulu uBaba uNdlovu. Amen. Wakhuleka nawe uBaba uNdlovu. Amen. After 3 days wawuthola umsebenzi. Umntwana wakufuna wathi umsebenzi utholile. Amen. Shayelana uNkulunkulu isandla. Amen. Okunye futhi ngithenga ikhalenda. I bought a calendar. Lo yasiso ngasemnyango. That lady there at the door. Ngisukuthukela mina ngiyifunele indawo ngaze ngayithola. I'm from Tukela. I looked at this place until I got it. Ngaze ngafonela khona kuBaba uNdlovu enambeni yakhe ngathi angiboni ngila ngizothenga itswayi. I even called the office. I'm here to buy salt. Bangilayela ngazula ngaze ngayithola le ndawo ngoba inhlizweni yami ngangilangazelele leli tswayi. I went until I got the place. Sengibuyele ka4. I came 4 times. Lokhu wesi4 ngithenge ife ngathenga ikhalenda. The 4th time I bought the calendar. Ngafica ikhalenda ingekho ngashiya imali ngabuyela ngayifica isikhona. I went home, then I came back, then I got the calendar. Uma ngifika ekhaya ngifaka le khalenda. Waqubuka ikhova umuzi wonke. When I bought this calendar, I put it in my house. Singakalali wabubula ikhova umuzi wonke ngathi hayi ngiyayixebula le khalenda nakho sobulawa yikhova. When I got home, I bought the calendar of the apostle. I put the calendar there. But the enemy was fighting a lot. Then I said, no, I'm taking off this calendar. The following day, all these spiritual witching things, they left. Sanibonani. Ngiyanibingelela lonke ngegama leNkosi yethu Jesu. Nambazalela la ngizodumisa ugcobo likaBaba uNdlovu. Engiye ngalibona phakathi kwaleli ekhaya. I came to embrace the anointing of the apostle. Ngiqala ukumbona ngoNovember nge27 ngonyaka odlule. The first time I saw the apostle, it's last year 27. Kade eze ehholo labathembu eMsinga. He went to the hall of Abathembu in Msinga. Ngathi mangimuzwa abazalwane esho uBaba uNdlovu ethi ngiyeze eMsinga.
kwaba ngathi ngiyaphupha ngisebuthongweni. When I heard that the apostle is coming, I could not believe. Ngaye ngahamba bazalwane ngaya lapho nangempela ubaba uNdlovu wabonakala efike ezosikhulekela. I went there, then I saw the apostle coming to pray for us. Ngaye ngathenga usawoti namanzi ngangenawo nemali hlanganisa kulezi insuku ezimbi zika November ezede ukufela. I bought the water and soil that time. Kodwa uNkulunkulu waye wabonakala engisebenzela phakathi kwaleli yakhala kaZuma ngogcobo lika baba uNdlovu. I saw the God of Apostle Ndlovu working in my household. Ngathi mangifika ekhaya bazalwane ngafika ngachela ngosawoti ngididekile ngazi ukuthi yini konje ezolunga phakathi kwaleli khaya makusha. When I entered my house, I sprinkled the salt of the apostle in my house. I was confused. What can help my house? Ngachela izinsuku embili. I sprinkled for 2 days. Kuleli lesithathu ngawubona umehluko bazalwane. The third day, I saw the difference in my household. Ay bazalwane mangalanda kungasa. If I can talk too many things, time will go. Kwakuqathakela bazalwane qhathaka nje imithi phaka kuloya muzi ephansi embelwe nje phansi bazalwane. Ulungisa igceke njengomama ushayela igceke ukuthi malikhanye. Amen. Imithi yavumbuka lapho ngithi nanku umuthi. Ngithi nanku umuthi. Ngogcobo lwabamdlovu ivumbuka phansi. Ngiqaqa le mithi angazi ngalanda ngithini labo le mithi ngoba yayiboshiwe. Mama here says that after he used the salt of the apostle for 3 days, he began to saw things that were hidden by the witches in her house. And immediately after 3 days, he saw all those things coming out. Amen. Yebo bazalwane. Ngiyabingelela. Bazalwane nami ngithi ngizoshaya nje ngeyifushane. Ngibonga ugcobo lika baba uProfet uNdlovu. I want to thank the anointing of the apostle. Benginenkinga abazalwane kulela khaya bengithi ngiyadayisa bavela abantu bakwelete bengakhokhi. I had a problem, like I was selling people, they were coming, taking things but not paying. Ngiphinde noma ngithi ekhaya nje noma ngithi ngisebaleni uthothi nje ekhaya lami igcwele amasele. Nomntwanami ufundile waqeda ngo2014 esikoleni umsebenzi akawutholi kodwa nje nganele ngathenga usawoti. I had a problem of having frogs in my house, and even my child completed in 2014, but there's nothing that is happening in my household. Ngithe bazalwane ngiyabonga ngoba umntwana wami utholile umsebenzi nalamasele ngathi mangicela ngalosawoti ngawabona eshayito yophuma ngesango ngiyabonga ke bazalwane. I would love to thank the anointing of the apostle because my son now is working. Even those frogs now, they are no more in the name of Jesus. Clap hands for Jesus. Ngiyanibingelela nonke bazalwane. I greet you in the wonderful name of Jesus. Ekhaya kade ngekho ngesethekwini ngizonqamulela. Ngashiya amagundane egcwele angisenazo ishingubo zokulala mina ingubo kwami engenayo imbobo. Ukudla manje ukuthengile. Kuphela ngithenga inyanga ngiqala kangihola imali yoguga. Ngithi ukuthengile ithi nje phakashana inyanga ngisaqala sokuphelile ukudla kusekho amagundane egcekeni ingane mawuthi uyashayela kuphetuka amakhandlela amnyama nabovu nenayithi kanjalo. Ingane yami uthi yezale Mdlovana angazi kanjani yona yayizwe ngobani ngoba bengiphume naye ekhaya kodwa sitwene ngendlela kodwa izela iyathenga usawoti kaBaba Ndlovu. Yachela ithi yachela yaphinde yawuchela uthe ngalo lwesithathu amagundane avela phela nya ukudla manje ukuthengile kuze qede inyanga kuphela njengabantu bonke. Ngiyabonga Baba Ndlovu. Ngizophakamisa ugcobo lwababa Ndlovu. Wathi ezovula ioffice la eGreytown. Ngahamba ngayothenga izinsebenzo zakhe. Umntwana wami wenenkinga engayi eshintshini yakhe esikhathini engayi khona. Eseneminyaka emithathu engayi ensukwini.
Ngafika e-ofisini usise ngamfica khona wangitshela ukuthi ngithenga amanzi netswayi. Ngathenga amanzi netswayi ngafika ngakhaya ngamphuzisa. Waphuza wadlula usuku olulodwa wangena ey'nsukwini zakhe. Ngizothi ngiyabonga kubaba uNdlovu obuseya ngendlela yakhona. Mama, sitshele lo mntwana ebenesikhathi singakanani engayi esikhathini? Bese neminyaka emithathu. 3 years engayi esikhathini. Vakashela i-office likababa uNdlovu. After that wamnikeza amanzi anetswayi. Amnikeza amanzi netswayi. Waliphuza. Kwasa ngakusasa esengena eshintshini yakhe. Waphuze one day, wavuka kusasa, sekunjalo mama, ashele uNkulunkulu izandla. Nakuwe kungenzeka, after one day isimo singashintsha, thola nje iproduct kababa uNdlovu.